ukuthi nihambe nitshela abantu ngoba uyothi uyafika utshela abantu ngoJesu nabafe bakutshele ngamadlozi ugcina usulandela bona. Uyothi utshela abantu ngoJesu bafike bona bakutshele ngemithi nangamakhatha nangeyiwasho ugcina sewulandela bona. Kodwa indlela before utshela abantu ngoJesu awuqala ubhathiswe qala. Awuqala ubhaliswe qala ngamandla ukuze mawufika kubona noma ngabe yini abayikhuluma kuwe kodwa ngegama likaJesu umoya ugcwele kuwe. Ngisho sebebuza imibuzo enzima kanjani. Ngisho sebehlasela ngemibuzo enzima kanjani. Lithi iBhayibheli umoya ugcwele shall put everything into our remembrance. Uzosikhumbuza konke asizohlala kugcwele amavesi emakhanda ethu. iBhayibheli siyalifunda khona amavesi asiwalibalayo kodwa mase sibhekene nesimo umoya ugcwele usikhumbuza konke. Umoya ugcwele usikhumbuza konke. Uzathi uJesu akuphelele mina ngikwenzile kodwa mase fikile niyokwenza ngisho ngaphezulu kwakhe. Uthini uJesu manje ngakwenza ngaphezulu? Uzothi uJesu mina ngizange bamalunga ngikhipha abazalwane esikoleni eklasini emkhulu ngibayise endaweni abazokhonzela kuyena bahlale ngokukhululeka. Angikwenzanga lo kodwa mase fikile yena uzonenzisa lesizinto. Bazalwane ukukholwa kwethu akwanele singenaye. Hayi mawunayo makhelo namthini makhebana. Gcwaliswa makhe gcwaliswa. Gcwaliswa makhe. Gcwaliswa makhe gcwaliswa. Makhelo niyamdinga umoya. Uyamdinga umoya. Gcwaliswa gcwaliseka makhe. Lithi iBhayibheli kwezwala inhloko kwezwala umsindo. Kwezwala umsindo kwabonakala ilimi zehla zehlela kubo bagcwaliswa. Kuthiwa khaya baqala ukukhuluma ngezinto izilimi. Ay. The moment efika umoya ongcwele ngisho kade namahloni kangakanani ngisho ngakwazi ukukhuluma kangakanani kodwa mase fikile yena umoya uvula umlomo abakwazi ngaphandle baxakeke mabefika enkonzweni bebona enkonzweni uqevuza bathi hayibo uyena ngempela uye ngempela kanti umehlo ukuthi sewunaye sewungeniwe sewugolisiwe ngoba impilo yethu yangaphandle nempilo yethu mase sikhona umehluko munye ukuthi unayo yini umoya. Kuthiwa Njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. lithi iBhayibheli mase begcwalisile bezwala bekhuluma ngezilimi ezahlukene njengalokho umoya ebanjani ayanikho namhlanje njengoba umoya ebanjani ebaphani ngoba umoya mase fikile umoya akafika kushiya ufana qala umoya ufika kuphe and into yokuqala kupha yona ukuphimisela. Hallelujah. Hallelujah. Sijwayele ukusho ukuthi izilimi isayini yokuqala noma enye yama-signs okuqala akhombisa ukuthi unaye umoya ongcwele. Hallelujah. Bazwakala bekhuluma ngezilimi. Lithi iBhayibheli umoya owayebapha ukuphimisela. Kusho ukuthini makuthi umoya uba ukuphimisela? Kusho lento abayishoyo abayazi. Umoya lo obenza ukuthi abaphimisele. Kodwa bona abaphimisela into abangayazi. Ngoba mase fikile yena nathi sizizwa sishinto mawungase umrekhode nje umbuze after ukuthi bewuthini la namangazi. Hallelujah. Kodwa yena uyena ongiphe ukuphimisela. Kwesinye isikhathi bazalwane akufunakali sisebenzise ingqondo yethu yenyama ukuzama ukunderstand izinto ezikamoya
moya sizohluleka. We will fail. Asidedele izinto ezikamoya kuyena uNkulunkulu. Izinto ezikaNkulunkulu ziyifihlakala. Ziyimistry. Hallelujah. Even imishado lesishadile lithi iBhayibheli kwayona uqobo layo iyifihlakalo iyimistry. Imishado siphakathi impela khona emshadweni kodwa lithi iBhayibheli asiyazi. Siyoze siyi-understand kahle mase sifika kuNkulunkulu yini kanti lento esasifaka kuyona emhlabeni. And ikhona izinto ongathi mawuzama ukuyicabanga ngengqondo yenyama uvela uphelele endleleni. Ngeke uzuluke. Wena kwakho ukuba khona uvula inhliziyo yakho uthandaze kuye. Yena uzokwenzisa izinto zakhe. Thiwa Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema, amadoda akholwayo, evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Remember, i-public holiday. I-public holiday. Ohlala ukhona ubuyile namhlanje. Ngoba i-public holiday nikhona abazalwane. Angithi uma kuyi-public holiday ngisho kade evakashile uyabuya bese ekhaya. Ngisho sebenza kude uthi hayi lo weekend ngizoba sekhaya kithi. So babekhona ke nabo la. Beze kule public holiday kulo mkhosi kade sukubuka lapha encwadini kaLeviticus. Nikhona abazalwane. Beze basekhaya, ya. Kwathi kuzwakele lo mdumo, uquqaba lwabuthana, lwaphithisa. Ukuthi I'm tempted. Wekhaya. Nginayo into ethi awushiya isithupha lapho. Uye encwadini kaDeuteronomy chapter 16. Ngoba ngiyafisa abazalwane masiphuma la. Siphume si-understand kangconywana le ndaba ye-Pentecost. Siphume si-understand kangconywana le ndaba ye-Pentecost. I'm tempted ukuthi sibheke le ndaba. Awufunde chapter 16 uverse 11 wakhona. Wename phambi kukaJehova. Wename phambi ngalo mgubho we-Pentecost. Into uNkulunkulu ayekade batshele yona kwi-Old Testament wayethi ababe khona baname bajabule, ya. Wename phambi kukaJehova uNkulunkulu wakho. Wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nomlevi ophakathi kwamasango akho, nomfokazi, nentandane, nomfelokazi, abaphakathi kwakho endaweni uJehova uNkulunkulu wakho akayukukhetha ukuba igama lakhe lihlale kuyo. Bazalwane, iBhayibheli libala bonke laba bantu ukuthi ngalo suku lePentecost noma ngabe usurroundwe ifamily yakho noma ngabe kukhona abantu abakhona eduzana ongabazi ama-strangers nabo ababe ingxenye ngamazi hlanganye la ndawonye nikhona abazalwane. Yingakho bafica laba behleli upper room be-120. Yingakho ubona ama-strangers evumbuke eduzane ukuthi beqhamuke sebelabantu badakiwe nekuseni kangaka. Ingethi izathu sokuthi yinsuku lezo kade ukwazi ukuthi uyigubhe nanoma ubani abantu nabo. Kodwa nayi-ke into ewukhiye lithi iBhayibheli hlanganyelani endaweni enimiselwe ebekwe uNkulunkulu noma uNkulunkulu azolikhombisa yona. Haleluya. Nathi njengoba sihlangene la sihlanganyele endaweni uNkulunkulu asinikeze yona njengendawo yethu yokuhlanganyela. Olapho zonke izinto uNkulunkulu afuna ukusipha zona esifike siyithole khona. Awuye Exodus khaya. Awuye Exodus ku chapter 19. Umfundele verse 16. Sibheke futhi le ndaba yosuku lePentecost kwi-Old Testament. Kwathi ngosuku lwesithathu sekusile kwaba khona ukuduma nokunyazima kombane. Nawu lo mdumo esubona encwadini yezenzo into ekade ikhona eqaleni, ya. Nefu elinzima phezulu kwentaba. Nezwi lecilongo elizwakala kakhulu. Nanti leli cilongo, ya. Bonke abantu abasukuma bathuthumela.
uMose wayesebakhipha abantu eKamu ukuba bahlangane noNkulunkulu. Remember, wayethe uNkulunkulu kukhona isikhala ekufanele nihlale khona eKamu ningaphumi ninganyakazi. Ngisho ngathi wenza njalo. Ngisho ngathi uyayibona intaba le mina uNkulunkulu engikuyona ngikhuluma kuyona noMose. Ungasondeli kuyo, ungayithinti nokuyithinta. Uthi uNkulunkulu kubona oyosondela ngesikhathi engafanele, oyoyithinta le ntaba, loyo akabulawe ngisho ukubulawa. Uthi uNkulunkulu mawufunda ngedla noma ngabe inkomo, noma ngabe umuntu, futhi noma senimbulala ningamthinti ngezandla ngoba ukwamthinta nawe uzoba contaminated. Mase bulawa akakhandwe ngamatshe. Nikhona bazalwane. Akabulawa akhandwe ngamatshe. Usho ukuthina uNkulunkulu, usho ukuthi lalelani ukusho kwami. Uma sengithi qhu enzani, ningenzi ngingashongo. Nikhona bazalwane. Ngala uthe uJesu uhlalana eJerusalem, nize namkeliswe, ningasuki ngingashongo. Nikhona bazalwane. Ngoba umoya ongcwele uyehla uma simlalela uNkulunkulu. Kuthiwani khaya? Yema phansi kwentaba, yonke intaba yaseSiyoni yathunqa umusi, ngokuba uJehova wehlela phezu kwayo ngomlilo. Umusi wayo wenyuka njengomusi wesithathu. Now futhi lo mlilo esubona encwadini yezenzo. uNkulunkulu ziningi bazalwane indawo engayibheka la ikakhulukazi uOld Testament la uNkulunkulu ehla khona ehlisa umoya wakhe eza ngale blanket approach. And uma kwenzakala lento enzakala encwadini yezenzo akusiyona into ejwayelekile. 1906 abaningi bayazi kunalento lethiwa yenzakala ngo-1906 eAzusa Street phesheya kweyilwane. Hallelujah. La kwahlangene khona abantu bamabandla omthetho. Laba abantu ababehlangene lapha eAzusa kwakuwabantu ababekhonza amabandleni omthetho. Kodwa into eyenzeka ngayilanga kwehla amandla kaMoya oNgcwele. Mayehla uMoya oNgcwele bonke ababekhona bababadiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Awusakubonani bazalwane? Amen. Ebizwa ngoJohn G. Lake. Hallelujah. Yathi isuka yayikade nayo indoda yayikade ikhonzela nje ebandleni lomthetho. Kodwa uMoya oNgcwele kuyo ngaphakathi wayitshela wathi suka hamba uye endaweni ebizwa ukuthi South Africa. Uthi le ndoda ngiyofika ngenze njani khona. Uthi angizokutshela ukuthi hamba ufike njani kodwa lalela mina hamba. Ithi le ndoda ngasuka ngahamba ngafikele endaweni ebizwa ukuthi Cape Town. Uma ngisuka eCape Town athi uNkulunkulu akhona la engibizele khona. Gibela ibhasi, yagibela ibhasi yafika endaweni ekuthiwa iseJohannesburg. Uma ifika kule ndawo yafika endaweni ebizwa ukuthi Park Station eGoli. Bayayazi abaningi. Uyithi le ndoda ngathi amangehla ebhanoyini ebhasini. Kwaqhamuka owesifazane. Wathi lo wesifazane wena yini? Wathi lo wesifazane wena yini? Uthi lona onjani? Uthi lo wesifazane uNkulunkulu umtshelile ukuthi khona indoda ezofika la eqhamuka endaweni ethize. Le ndoda mayifika nama ngathi ukuthi angiyenze njani. Kodwa uthe uNkulunkulu angihlangabeze. Ithi le ndoda yimini impela nami uNkulunkulu ukhulume nami wathi angize la eSouth Africa. Kodwa ukuthi ngizonza nama ngazi. Uthi lo wesifazane ngoba mina ngazi nawe wazi asihamba. Wamthatha lo wesifazane waya kwakhe. Le ndoda ne-entourage yayo bahamba baye emzini wayo lo wesifazane. Uma befika benza iprayer kuntambama, benza iprayer kwaku-1908 25 May benza iprayer. That prayer abayenza iyona ke lenza ukuthi sigubhe njalo usuku lamhla 25 May okuthiwa usuku ekwasukulwa ngayo ama-faith mission. Ngoba le ndoda mayifika la ingazi lutho uqala le prayer kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi ayizoqala ibandla eSouth Africa. Yaqala ibandla njengoba uzwa kuthiwa khona ibandla ekuthiwa i-Apostolic Faith Mission. Kwasuka indoda eyayikade ingenwa amandla kaMoya oNgcwele ngo-1906 eAzusa. uNkulunkulu wayeletha la yini sikholwa nje. Ingasiza khona umuntu owalalela uNkulunkulu, wangalalela ukusho kwabantu, wangalalela imicabango yakhe, walalela ukusho kukaNkulunkulu. Kwatholakala sekusindiswa abantu, kwashunyayela kwasindiswa abantu. Namhlanje sinabantu esibahloniphayo, abantu abanjengoba Bungidi, abantu abanjengoba Bugumbi of his blessed memory, osesenkosini ubaba uRichard Gumbi. Bonke labo bantu labo bayi-product yale ndoda eyalalela uNkulunkulu. Saphenduka nathi saba yi-product
yendoda yakale nkulunkulu. Bungamdiki wena umoya omngcwele. Okwazi ukuthi uma usuhlangane naye umoya omngcwele akuguide. Uyiguide sihamba ngayo, uyena osiqondisayo endleleni. Uyena osihambisa. Kukhona izinto othi mawuthi kucabanga ukuthi ukuthi enephathi uthi ngiyafuna ukuya athi umoya omngcwele ungayi. Abaye bonke wena ungayi. Bafike bathi asambe uthi ngeke kukhona nje into ekusabhizi ngayo ngicela ungaphumeleli. Uthi uyezwa uzothi bagicikile ngengozi. Yini umoya omngcwele kuwe uthe mayebheka wabona indaba yalomuntu emhlabeni ayikophelele akahlale. Umoya omngcwele uyena othi noma ngabe uthola umsebenzi athi umoya omngcwele ungawuthathi lo awuthathi. Ungawuthathi uyeke udlule lo uyeke udlule. Ngoba njalo uSathane mayise kubona uNkulunkulu uzokunikeza izinto ukunikeza enye ifake iqala. Uthathe le ifake wena. Ngiyakhumbula indaba kaIsaka. Ukuthi uSathane waletha uIshmayeli kuqala. Kanti uNkulunkulu uneplan ukuthi akube khona uIsaka abe indodana kaAbraham. Hallelujah. uSathane waletha uIshmayeli bathi uNkulunkulu akabobi uye. Ngoba uSathane ngisho kukhona umuntu ofuna ukukushada mntaka baba. uSathane uqala lethe lo oyifake. Lo ofuna ukukushada hamba kasebenzi. Nomsebenzi wakhe awucacile. Akanamoto ugibela amatekisi. uSathane akulethe lona emoto right unayo yonke into. Kanti faith leyo. Hallelujah. Athu nawe ngisayothandaza namanga ukuthandaza uyedlela ukudla kwakho. Uyamukela ifaith, uyicompensation nalo wangempela uthatha ifaith kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi in 2 years time lo ngasebenza ongenalutho yena ngizombless abe nalezi zinto lo omunye anazo. Lo nazo lezi zinto anazo uzophela in 2 years time. Yini ebalekile? Into ebalekile ukuba naye. Umoya omngcwele ukuba naye ngoba mayekhona yena yonke decision oyithathayo uconsulta kuye ubuza yena. Ngoba mawuke wazenza izinto ungabuzanga yena. Isikhathi asisekho bamali ngabe ngiyaqhubeka. Bathi nginayo into ethi kulona leli bandla lakithi. Ake sinangazelele ukuba naye umoya omngcwele. Ake silangazelele ukubhabhatiswa kuye umoya omngcwele. Ake silangazelele ukuqiniswa kuye umoya omngcwele. Ngoba uma sikuye ayikho neyodwa into ezakusahlula. Lithi iBhayibheli uma uJesu ezoze emhlabeni akavelanga nje uJesu aqhathake ezulwini. No, akavelanga. uJesu akavelanga nje wavubuka Maria wathi wena uzoba umama. No, wayenawo amandla okwenza lokho. Kodwa lithi iBhayibheli wezwa uMaria ingelosi. Ithi ingelosi uzokhulela. Uthi uMaria kuyakwenzakala kanjani lokho? Ithi ingelosi umoya wophezulu uyokwehlela kuwena kusibekele. Malithi akusibekele lisho ukuthi uyokwemboza. Mase kumbozile uzobe sewuyakhulela ngoba ayiki intembi njenge progress yomuntu umoya ogcwele ngekho. Ahamba umuntu azahamba ibanga elide umoya ogcwele ngekho. Ahamba umuntu akholwe isikhathi eside umoya ogcwele ngekho. Simbone ethembekile enza izinto ngokuthembeka kanti uzenza ukuthembeka kwengqondo yakho umoya ogcwele ngekho. Azangene kuma-committee amakhulu, azangene kwi-leadership umuntu mhla sesemhlanganweni simbona umuntu esesithuka umoya ogcwele akaze ahlangane naye. Ngoba mase unayo umoya ogcwele kukhona izimo la efanele ukuthi ukhulume khona athi umoya ogcwele ubothula wena. Athi lepha kusiyona yakho lepha ingeyakho. Ngoba mase sinaye yena, haleluya bazalwane. Mase sinaye yena iziphi zethu isiphethuka sibe iziphi zakhe. Kodwa kubalulekile ukuthi ukwazi ukulalela amakuthiwe ethula uthula. Awubona
kuleli vangeli mamngenaye. And ngiyacela ukuthi umlangazelele umcele. iBhayibheli sikhuthaza ukuthi asimcele umoya ongcwele, simcele simnxuse. And there is nothing wrong malunga ethi bonke abafuna ukwamukeliswa umoya ongcwele abeze ngaphambili ababeka izandla. iBhayibheli kwenzekile lento kwiNew Testament, bebeka izandla abantu bamukeliswa isipho sikamoya ongcwele. Ngoba ukwazi ukuyihamba le ndima umoya ongcwele engekho, futhi awukwazi ukwamukeliswa umoya ongcwele ungakholwa ukuthi uJesu wafa, ungakholwa ukuthi uJesu wavuka, ungakholwa ukuthi uJesu wenyukela kuNkulunkulu. Awukakwazi umoya ongcwele ukwehlela kuwe ungayibambile lezi zinto ezibalulekile. Ngoba once abanomoya ungakholelwa kulezi zinto, ungayibambile lezi zinto ezibalulekile ezintathu zoba isangoma uzosibhula. Ngoba nazo zina divine power, kodwa le divine power ayikho ngokukaKristu Jesu. Let's parliament is maintained. Let's parliament is maintained. Let's parliament is maintained. Cela uqala ngala bazalwane ukuthi mhlawumbe ukhona la namhlanje awukazi mhlawumbe umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Bamalunga ngiyacela ukusho lokho ukuthi bakhona abantu athi umuntu amukela uJesu abamukela ngisho umoya ongcwele seyithana. Bakhona izinto lezi zenzakala esizibonile. Bakhona abantu athi umuntu eyobhabhadiswa eyongena emanzini afika amukele ngisho umoya ongcwele ngaleso sikhathi. Even uJesu ngesikhathi engena emanzini lithi iBhayibheli kwehla umoya enjengesima sejuba. Ngibazalwane wakhuluma wathi lo indodana yami engithokozile. Kuyenzeka kube khona abantu umoya ongcwele ehla kubo ngesikhathi bengena emanzini. Abanye sithi siyikhonzela nje singanakile ehla umoya ongcwele ehlele kubo. Abanye uthi nje ukukhuleka kula kuyakhuleka ehla umoya ongcwele ehlele, kodwa kusuke kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi umoya ongcwele ehle kuwe wazana noJesu. Ngiyacela ukuthandaza nabantu athi umuntu umfundisi ngiyakuzwa ukhuluma ngomoya ongcwele ukude kakhulu umfundisi mawusufika kumoya ongcwele. Mina uJesu uqobo lakhe angikaze kumamukela abe inkosi nomsindisi. Mawukhona la ukuthi mfundisi ngicela ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, namhlanje ngicela uphakamisa isandla sakho la ukhona. Mawuthi ngicela ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, phakamisa isandla sakho la ukhona ungasaba. Phakamisa ngoba uyamdinga uJesu. Kunezinto engeke ukwazi ukuyithola ngaphandle kokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. uJesu uyena masesithole yena sikwazi ukuthola wonke ama-benefits uNkulunkulu asiphe wona. Mawukhona la ukuthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu, phakamisa isandla sakho ngithandaze kanye nawe mina. Phakamisa isandla sakho ungasaba. Mawungekho futhi ngiyadlula egameni likaJesu. Phakamisa isandla sakho, nasi isandla. Ngiyabonga amawami la nasi isandla. Sikhona esinye isandla, phakamisa isandla. Awukakhulu lo mzuzu, ngiyacela wena phakamisa isandla sakho uze la ngaphambili ngithandaze kanye nawe. Ngiyacela uze la ngaphambili ngithandaze kanye nawe. Ungasabi, woza. Nangu Jesu khona. Woza ungasabi, ashazi. Woza. Awushaya izandla bazalwane. Woza nawe. Ngiyacela niphakamisa izandla zenu nisho lokuthandaza emva kwami zombili. Nithi Nkosi Jesu, namhlanje ngiyavuma uyinkosi. Nkosi uJesu, ngena enhlizweni yami, busa impilo yami, bhala igama lami encwadini yokuphila. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu namandla yisonke osishoko uJesu, baba nabo abantwana bakho beze kuwe ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Bhala baba igama labo encwadini yakho yokuphila ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Bamise Nkosi baqinise kukho konke, in Jesus name, amen. Cela shaya uNkulunkulu izandleni zakho. Jesu. Hallelujah. Sisame ngeenyawo bazalwane. Ngiyafuna ukulivula leli thuba. Ngiyafuna ukulivula leli thuba. Umuntu othi
Mfundisi ngiyakuzwa ukukhuluma ngomoya ogcwele. Mfundisi ngiyamdinga umoya ogcwele. Lesi iBhayibheli babe kwizandla. Baba uNkosi eyithathile iBhayibheli lami but it's fine. Ngeke safika kulama verse ngenxa yesikhathi sami. Encwadini yezenzo ziningi ikhawu. La ekutholakala khona abantu. Abanye batholakala sebekhona. Lithi iBhayibheli bake babuzwa. Kwathiwa ngesikhathi ninamukela uJesu ngesikhathi nikholo namamukela yini umoya ogcwele. Lithi iBhayibheli bezwakala bethi asazi ngokuthi yini yona leyo. Lithi iBhayibheli babe sebeyamukeliswa babekwe izandla bamukela umoya ogcwele. Uba umalungu uyakwazi ukuthi asibeke izandla samukela umoya ogcwele. Siyakwazi ukubeka izandla kubazalwane bamukeliswe umoya ogcwele kuba umoya ogcwele uyawadinga lamandla okuyiwona okwazi ukuhamba ngawo impilo yakho. Mawukhona la uthi mfundisi ngiyamdinga umoya ogcwele, ngicela uphakame isandla sakho la ukhona. Mawuthi mfundisi ngiyamdinga umoya ogcwele, phakame isandla sakho. Ngiyabonga nazi izandla. Uzuthi ngosuku lePentecost 2024 ngePentecost Sunday ngathandazelwa ngamukela amandla kamoya ogcwele. Ngicela nizela ngaphambili egameni lika Jesu. Ngicela nisondela ngaphambili egameni lika Jesu. Ngicela nisho umhlabelele. Nihlabelele bese zangaphambili. Ngizodedela ubaba umalungu. Anikhulekele egameni lika Jesu. Ngicela ngibheka la. iBhayibheli lisigunyazile ukuthi uma abantu bengakaze bamamukele umoya ogcwele njenge-comforter yabo, njenge-wonderful counselor, njenge-guide yabo, siyakwazi ukubabeka izandla bamamukele. Uthola ukuthi uzothi noma ngabe usuwedwa uthi uyakhuleka uzwe sewusho ngezilimi, and kwesinye isikhathi mayifika izilimi siyayizama ukuyicabanga ukuthi lento lese ngifuna ukisho manje ukuthi angisho yini, angiyazi leyo nto. Mase uyathula no. Mawusumtholile yena umoya ogcwele, khululeka yisho yena uyazi. uNkulunkulu uyazi ukuthi uthini, uyakuzwa futhi ukuthi uthini. Wena mawuzama ukuyicabanga ngendlela yakho uzoba nenkinga. Mawusumtholile umoya ogcwele uyothi uhambe endleleni makubiza ufuna ukuthatha ama-decisions athize, umoya ogcwele akhulume kuwe, akuhlebele, akhulume into ethize kuwena. Fana umlalele ngoba into ebalulekile ukumlalela yena. And from today impilo yakho ngeke iphinde ifane naqala. Esikhathini esizayo uyokusho uthi nami ngeza ngaphambili ubaba umalunga wangibeka izandla ngamukeliswa isipho sikamoya ogcwele, impilo yami yashintsha. Hallelujah. Zolo.